Kanza kwethu kuye kuthiwe ke zimo zonke zehlela abantu ezweni kodwa kulonyaka ka2024 soyishintsha ke lento sithi ke zimo zonke zehlela iANC eSouth Africa. Kutshela ke lezi indaba lezi emva kokuthi ke ubaba uJacob Zuma enze inkulumo laphana eFree State eBloemfontein kade ke behambele iappeal okanye behambela ke le application noma isicelo ebesifakwe ANC kwinkantolo yezoKhetho ukuthi ke kukhishwe umkhonto wesizwe. Kushuthi ke uZuma uthe masethula inkulumo lapho wathi abantu bazokwenza njani na abantu uma ngabe umkhonto wesizwe usuwinile uKhetho bazobuyisa iANC besho ukuthi ke bazobulala iANC ewumsangano babuyise iANC ephilayo iANC eneqiniso. Ubengasho njalo ukuthi ke iMK izosuka ibe iANC ubethi uma ngabe bewina uKhetho luka2024 bazolanda abantu kwiANC abantu abaneqiniso abantu abangenayo corruption bashiyela abantu abacorrupted ngoba iANC iliqembu lokhokho omkhulu iliqembu elidala elasikhulula kwenhlupheko okanye yasikhulula kwencindezelo yabantu abamhlophe. Uzuma uthe mayisho lo nkulumo ke abantu abaningi badideka ukuthi hawu uZuma usethini manje usethi thina sosuka kuMK maseswinile siphinde futhi sibuyele kweANC lesishile bathi abantu hayi ngeke sisakwazi phela ukubuyela kweANC kanti ke masiseke MK kuyafana ukuthi ke sikuANC asibalekeni siye lapha komakhelwane. Hawu mbo abantu abaningi babalekela kwinkatha manje itrend nje iqalile impela nje abantu abaningi bakhuluma ngenkatha bathi ke bayababona laba abanye bayatatazela bayababona laba abanye baphambana amakhanda ngathi inkukhu enqunya amakhanda kodwa bona kwinkatha bamila abanyakazi kanti ke abanye abantu baqalile impela manje babalekela kuyona inkatha. Ngizokukhumbuza nje ukuthi kuma manifesto abantu abaningi babeyithatha kancane inkatha bathi ngeke babethi ngeke izigcwalise ngeke igcwalise imabhida kuyobe kunecethe kuyobe kunenkeshezane. Hawu inkatha vele igcwalisa phama imabhida kwaze kwadlulela ngale abanye abantu kwaze kwaphoqeleka ukuthi bengangeni ngenxa ukuthi ke ispace sase singekho. Ngana kwethu ngiyakutshela ngempela ngiqinisile ukuthi ke inkatha ize mawala kulolu khetho luka2024 iserious kakhulu nayo ifuna ukuwina ayizile nje ukuzophelezela kodwa ifuna ukuwina uzobheka nje ama by elections abelokhu enzeka le eKZN imchibiyelo ke le ama elections mawuthi yabheka abantu abaningi babuka indlela iMK enyuka ngayo edlula ngayo iANC ababuki indlela iIFP ewadlula ngayo onke lawa maqembu. Mawuzobheka nje amaqembu ama-wards amaningi aseKZN njengamanje aphethwe iyona iIFP. Nganza kwethu kuningi kuyenzeka kuningi kuyaqhubeka kwezepolitiki asazi ukuthi ke iyiphi eyophuma phambili ukhetho luka2024 okwakho nje ukuthi ugijime uyoregister esikhungweni esiseduze nawe khona ungeke uze usale ngaphandle. Ngiyabonga ngicela ngizele iqiniso ngokuthi uchofe usubscribe.